Angiphethisayani petroli abaningi basenjeni ayishomisa sene manje ntanga fika ufezi makufika mina bayasha abantu makufika mina bayasha abantu below fire below vele ngiya-check-a leya manje vele ngiyi-check-e leku-8 kusebusuku mane vele ngiyi-check-a ngibhorekile mane vele ngiyi-check-a Ay, tana yami. Uvalo, buke ntwana uyakubona ndoda, ngesikhathi kamvalo. Kenza kanjani? Phela ngangilande wena ntwana ngiyabhora masesibuya ntwana ngiyabhora ngihlala ngiyi-one ngiyasicabanga ukuthi khambani mane isitori sakasindarele ungihithile hayi baba kunzima la Action. Noma usicabanga le ndaba leyo. Nje ukucabanga le ndaba. ya ntwana sindarela tani ungihithile ntwana yo Uzwakala. ungihithile ntwana hayi ungihithile mfana Vele wena bongiletha wena ikhuzile ngathi sobona wayethi. Inkinga mina kumele ephathi othi angitholanga store. Sobona kusasa wena uzolanda. Asani mina ngine-agent uzobona ngizophethe zonke uzobona. vele tani itokoza la ungayenza ngathi zokuvuma zivumani itokoza la ziyakugabhana yo angathi nyongo hayi ziyakugabhana itokoza laphaya bavele bangishaya isandla ntwana yo vele ngazibuza ukuthi yane mara hayi sobona kusasebile ukuthi kuzoyenzakalani sobona Vele sobona kusasa mntana. Mara ngitshela iqiniso ntana into ezokuthi bangavumanga usiyazana abantu engingavuma. Atana besimbashile. Atana besingcolile ntwana. Hayi namanje simbashile into yoyo ngisakwazi kwenze njani. Asale singcolile. Hayi siyaphaza bese ntona mesigeza sesisamile siclean kana. Sifana nesibachana sophandle kana impahla zeshafithi. Yeah. Awuyadlala. ngane yabo masesigezile sobathatha bonke ntwana ya ma-American France wena chicken wangempela chicken engimaziyo vele sobashayela impahla zethu ntwana siyabalanda sigeze grand emini sibathathile ntwana Uyangazi nami ngishikile mina ngishikile sani ngifake indawo into engibona yangishisa yinhle nje. Mara uzobona ntana yami. Angiyakuthemba izicondo vele ziyashela yabona nawe uziconde ntana yami angeke into ezokuthula. Wena ufika uyi-P_F uyafly nje fika mtshela umuntu lona i-love letter. Ya, i-love letter futhi uzoziletha. yazi ntwana yami sicondo wangempela nami ntwana yami ngizoba ighost bazotatazela ungasabi skeleton uyazi ntwana yami sibalande siyabaceda ngabo sihlala nabo siyarelaxa sixoxa nabo njengamajini Vele amajita sekasamilanga lesindile. Abantu abaningi bayajola siyabona nje bayaparaka la. Mara thina njalo yithi sodwa singakhona yenzeli lo. Sasa ngiyadela sethembisa. Uzoshele ngathi ufaka umuthi kanjani mfana wami. Ushaje ngothando ntana yami. Ngiyadela ngitshaje ngothando. uyasazi ntwana sobona kusasa vele masisibaya wena uyangazi sobalanda bonke siyabathatha ungasabi ntwana yami sobalayisha ungasabi dambi ntwana yami hayi zinto ntwana yami uyazi ntwana yami anyway sibathathile ntwana yami ungasabi zobona ungasabi ntwana yami Afike uyakwazi manje. Ayikho kuyashala ngasizavasa. Afike ngayisofuqala kanjani zokusasa. ya ntwana siye ne-topic vele sobona kusasa ntwana zinginombuzo ntwana yo sahlule awulo 4-2 ntwana cela ungicele ukuthi ubani ntwana ne-answer yo ayidala bangishaya mfana esikolweni ngiyathi ize abanye bayiphendule mina ngikwazi ukuyiphendula cela ungitshele ntwana Uthi kutshele kana ama-correction thina sifundayo kuyama-location. Yabona sethi ama-apula ayi-4 ntana yami. Uma ngidla ama-apula ayi-2 ku-4 kusala ngani ntana yami. ntwana uzosala kanjani ethi uwadlile wonke wangicisha uwadlile uncishile ayikho inkinga ngincishile yabo ngincishile ama-aphula ya ngincishile Hayibo. Ayingishi isituphuma le ndoda kusapho. Ayingisha ngiyakutshela i-example.
Sulambile yini? Ade nongibuza le ndaba yendlala nje kahle. Ayinqishi yondla like asithi ngwakhiphile wasala 2 sala ngayo before wakhiphe 2. wakhipha saporo wakhiphe boxini uyisa kwenye indaba wakhipha sa yabo because uyancisha uthi uyawakhipha manje ngaphutha amaphula i4 wakhipha 2 yabo uyancisha uwasaphi mase wakhipha eboxini uyancisha musi Afuthe cela ngincane. Anya angisakwazi izinto. Hayi andifunda imithi. Ngiyakhipha ngasathi. Baba. Kodwa khipha amanamba lento le. Hayibo. Mawuthatha amanamba kuno 4. Ubulala 2 amanamba abona abayi2 ulela abona abayi2. Yashaya ngibuzo uthi yabakusala ngani kumele ubale. Sobulala amanamba manje warifike kade ku100 ikhulu nanomnyaka wakhe anye kuyibulala i100 hawo yeke kubulala nakancane manje sobulala amanamba uthi yawakhipha uyawadla ncisha so wakhipha eboxini manje sobulala amanamba ayifuna understand nayi vele uyeka understand ayishi Sicudi mfethu. Ayaphetha sakwazi. Hayi wakenzakalana nje nga. Ayasiye lendawo engathi ayaziduphule sifethu. Hayi ngini. Yo. Hayi le ndoda ngifikile. Hayi baba. Hayi dana nami zokubona kusasa futhi sekindaba emethe silanda itoko kusasa sesigezile hayi sizokubona dana yami uyazi dana yami chiki uyazi action Le ndoda. Ayazi mithi. Ayazi ngishela. Hayi sakwazi ngayo hayi. Mina ngichicken let me go to my home sweet home. Home sweet home. Home sweet home. Chana. Oh. Hey, ngibona kundanga ngambani manje. Hey baba ngidineni lo right. chi Yo. Tsuneni ngibona isavana vele lo. Yazi. Cool nayo lo. chi Hayo. Ayamana hala. Hayi. Kona mnyebo mfethu. action action Hayo. Sambale plastic. Elinje lo. Hayo. action Dale nyamalala. Phandle. Yo. action